Amaphoyisa athi azoqinisa kakhulu umkhankaso wawo uvala umgodi okulwisana nozamazama ezimayini. Our members are highly trained. They've been called up from other provinces, as you've indicated. We've got police officers here from Gauteng. We've got police officers here that are joining us that came from Kimberley, the Northern Cape, and so forth. And yeah, they will definitely remain here. They are called up and they will continue until the operation is finalized. Inkantolo yemanje Stilfontein namhlanje ilalele amacala ozamazama okubalwa kubo nosolakala ngokuba ungqondongqondo okholakala ukuthi ungumholi womkhankaso wongibwa kwegolide ngokungemthetho. Ngasekupheleni kwesonto ledlule inkantolo ephakeme yaseNorth West yasichitha isicelo senhlangano iMining Affected Communities United in Action. Le nhlangano yayifuna kube inkantolo iyalela uhulumeni ukuba uhlinzeke ngosizo ozamazama abasemgodini wemayini iBuffelsfontein. Kulolu sizo kukhona kulo imithi, ukudla kanye namanzi.